mina ngivukile njengoba ungibona ngigqokile lokho engigqokile ukuthi khona impumelelo engiyifisayo nengiyifunayo empilweni. Ungamangali njengoba ngifuna impumelelo ukuthi ngiyayifuna nempumelelo ayitholakali kalula kwaze kwanzima emhlabeni. Impela ngiyafisa nokuthi umcimbi ngawenza bese ngiyaphumelela bese ikusasa liyalunga kosa akwenzeki lokho. Kunesifiso engisifisayo. Ngike ngaphupha ikhehle lithwele utshwala. Liphuma igazi emakhaleni. Lafika ikhehle lathi mntanami kwenze njani? Ngathi mkhulu ngifuna impumelelo lengasatholakala. Ukuze uthole impumelelo kufuneka kuqala ube nemali kuqala. Imali ihamba phambili. Mina nguSonkondlokazi Mahlathi Amyama kwelaseMpumalanga. Mihla namalanga simile elangeni. Sifuna impumelelo esingayazi ukuthi ngizoyithola. Impumelelo ayitholakali kwaze kwanzima emhlabeni. Impela nami ngiyafisa ukuphumelela ngifane nezinye izingane. Ngelinye ilanga nami ngithengele umuzi. Angazi noma ngizithengele umuzi omuhle. Impumelelo inzima. Mina nguSonkondlokazi Mahlathi Amyama kwelaseMpumalanga. Kuye kwafika ikhehle ephupheni. Ithwele utshwala besintu, phuma igazi ngamakhala. Wathi mntanami uyophumelela kanjani nje ungasasazi thina abantu badala. Wahlala phansi ngahlala phansi. Wathi inkinga yenu anisaphumeleli ingoba nabantu abaphansi nabantu badala nisabazi kwaze kwanzima emhlabeni. Mina nguSonkondlokazi Mahlathi Amyama kwelaseMpumalanga. Into engiyifunayo impumelelo le abantu abangayazi ukuthi itholakala kanjani siyoyithola kanjani kwaze kwanzima emhlabeni. Mihla namalanga sithamela ilanga sibheka phezulu sinesifiso esisifisayo ukuthi ngelinye ilanga siyophumelela. Kodwa impumelelo ayenzeki noma ikanjani. Phela sengibonile ukuze uphumelele sebefuna imali iqala phambili. Okusho ukuthi imali ithenge enye imali. Ubani bekazi lokho? Hayi mani ngivumeleni. Mina nguSonkondlokazi Mahlathi Amyama kwelaseMpumalanga. Ningibona ngimile nje ingoba nami ngizophatha. Ingoba khona impumelelo engiyifunayo. Izathu ukuthi impumelelo ayisatholakala sekunzima mihla namalanga sivuka ngamaphupha angafani. Impela amaphupha akafezeki. Sihleli nezitifiketi sigogodile sihleli naso emakhaya. Kodwa ngelinye ilanga ngiyangivumela mangithi lelizwe sabuza ngamabhuku. Mina nguSonkondlokazi Mahlathi Amyama kwelaseMpumalanga.